Sinibingelele sinamukele kule channel enkulu Kabambo TV. Ubengela uNjabulo yaMakhize, Mpoka Mkhize. Ngokabhabhane, uBhabhane ukaThekelezela, uThekelezela kwangesithupha. Ungangesithupha okaphoshana. Namhlanje ngimisele ukuthi ngithi uxoxa nje umlando omfushane wenkosi yaSembo uSihlandlo kaGcwabe. Bese ngiphinde ngithi ukumuthi qaphu futhi izibongo zakhe. Le nkosi yaSembo, inkosi uSihlandlo, kuthiwa ngesikhathi zalo ababelethisi kwathi ukuba nesikhathi la bethi babelethisa kuthiwa ukuthi hey wabuzukuzuku kwamahlandla kuba ihlandla engathi kuyalunga, ihlandla engathi kuyalunga, kwaze kwaba ihlandla eziningi impela. Kwathi late hayi waqhamuka ubumbo omhlophe, waqhamuka nje wakwazi kwathiwa uSihlandlo ngoba kwaba ihlandla eziningi. Bengazi ukuthi uyateta, hayi bengazi ukuthi konke engathi yaphila, kwaze kwabe kuyalunga. Njengoba kuthiwa uSihlandlo nje waqhamuka kanjalo. Ukhulileke lo waSembo, uyise ekhona ebusa. Washaya isikhathi la ukuthi khona uyise wasethi uyise uzombeka esaphila. Isizathu sokuthi kwake kwenzeke endulo la wabonakala khona ukuthi ngathi inkosi uGubhela engasafuni ukuphuma esihlalweni, kwaze kwagcina futhi kunezinto ezaseyikhonondisa. Wasenquma isinqumo sokuthi hayi yena inkosi eyobe imlandeli uyoyibeka esaphila ukuze ifunde okuningi kuyena esaphila. Nangampela ke wathatha ubukhosi esamncane uSihlandlo. Waphuma izimpi, kunezimpi iphuma khona esemncane noyise esekhona, enzela ukumqinisa ukhakhayo. Wakhula ke impi nje ayiphuma esekhona impi alwa nabathetho. Impi alwa nabathetho kwaze kwahamba kwaze kwashaya isikhathi sokuthi kwaZulu ubuse inkosi uShaka, ngoba inkosi uShaka ubuse eqala yena yize yayindala kunaye ngokweminyaka. Ngoba yena inkosi uShaka ngalesikhathi ehlasela kwaMthethwa uZihlandlo, inkosi uShaka ngaleso sikhathi yayisalwa ngaphansi kombuso kaMthethwa, iyinduna yebutho lezichwe ngale. Yayibona lapho impi yaSembo, inkosi uShaka amagalelo nje impi yaSembo yawabona lapho ukuze enhlizweni yayo ingapheli indaba lecabanga abantu baSembo. Kusho ukuthi indlela namaqhinga babewasebenzisile wawathanda kakhulu. Angokuba wathi mase ethatha ubukhosi kwaZulu, isizwe saSembo sona sizwe sokuqala afisa ukuthi ahambe oxoxisana nabo ukuthi kubanjiswane ubukhosi babuse ngokubambisana, kuhlaselwe izizwe engafuni ukuhambisana nalombono wabo ukuthi bahlangane, ngoba kwakunokuthi kunesizwe esizayo. Yayikhona imbono ukubona noma yayiqhama ngasemaphupheni ukuthi kunesizwe esizayo esofika sithathe lelizwe, sithathe lelizwe siliphathe. Bonke labantu abaningazi balo bobe sebengaphansi kwaleso sizwe. Inhloso yabo bekuyileyo ukuthi bavikele isizwe ezizweni ezingase iqhamuke izodla lelizwe, bekubona embonweni. Kuthiwa-ke ngelinye ilanga ke esebusa inkosi uShaka ngala, inkosi uSihlandlo ngoba yona okunye bengakwazi ngelembe. Inkosi uShaka bengazi lutho ngoba phela yona ibuso eqala yayihlasela izizwe, ithatha uyise uGcwabe, noGcwabe naye wayevele ezihlasela izizwe ezinqobo. Kusho ukuthi mayiphupha ebusuku le yaSembo inkosi uSihlandlo, abakubo bayibonisa ukuthi hayi meyefika inkosi uShaka ufike uyamukela. Inkosi uShaka ilethelwe kona ukuthi ihlanganise izizwe zonke ezimnyama, ihlangane zibe yimbumba, kuboniswe emaphupheni. Kodwa ke ngokubuka uShaka
lo wasembo lo wakithi wangayibona leyo nto noma iphuphile, kodwa ke wangayibona ukuthi khona inkosi engeqaba sembo, ngoba naye uthathe kuyise evele izizwe ey'nqoba, naye futhi waqhubeka wayinqoba. Ayilinde ngampela kusishaya isikhathi, kanti inkosi uShaka wayeyohlasela lapha, eyohlasela uDlaba kaNomagaba. Wafike wahluleka ukuthola iy'nkomo lapho uShaka, wabuya wazoxoxisana nale nkosi yasembo uSihlandlo ukuthi hhayi, yazi bengithi ngiyohlasela lapha, iy'nkomo zingidlulile, sengibuyele emuva manje. Hhayi bese ethi uSihlandlo, hhayi mina lezo nkomo ngingazilanda lezo nkomo. Athi hawu, ungayilanda mina zingidlulile? Athi hhayi mina ngayilanda. Hhayi abese ethi uShaka, hhayi uma ukuthi zikwehlulile-ke ngokwazi ukuthi hhayi futhi sesixabene. Hhayi nangampela, hhayi athi uza kuyilanda lo wasembo uSihlandlo. Athi bese yemiyalela izibuko akufanele awele ngalo mase yakaZulu, ngoba phela le ndawo leyo ehamba kuyona yayikude nakwaZulu bebengayazi kahle. Bese emiyalela ngezibuko ekuthiwa kwakuyizibuko elisaconsa amanzi lasesikhaleni kaMajola, ukuthi kwakuyizibuko elaliyimvubu ney'ngwenya, ukungawelwa kulona laliyingozi. Kodwa inkosi uSihlandlo yona imwelise ngalelo zibuko, ngoba ifuna ukubona ukuthi lento ebiyiboniswa ebusuku ukuthi lo muntu umkhulu unikiwe ukuthi uzohlanganisa isizwe, akangalwisani naye. Uzombona ngokuthi afike awele leli zibuko elithiwa liney'ngwenya ney'mvubu, awele angabi nalutho, kuyobe uyiyona ngampela le nkosi efanele basebenzisane nayo. Nangampela-ke iLembe lawela ngalelo zibuko, lawelela ngaphesheya. Wabephuma lo wasembo wawulanda iy'nkomo, lezi iy'nkomo ezimhlulile uShaka. Wathi efika eNdlangubo esigodlweni sakhe kwaBulawayo, wathi efika uShaka uyihlanje sephambili ney'nkomo, usefikile nalezi nkomo ayilande lapha kudlala. Uzozwa lapha esethi imbongi simbongela lapha ethi iqhawe likaNdaba lizungeze uphiso ngemvula yenyembezi, balekelwa zinkomo zikaNomagaba zibalekele phansi kwemvelweni, sebeqophisene iy'nkani benoShaka. Wazidla wasembo udla usonto olunzima ngasemdakeni. Imbongi imbongela lapho kulesi sigameko lesi sokuthi baqale bayikhuluma lento. Hhayi kuthiwa mefika-ke lapha uShaka afika athi umne wethu ngampela lezi nkomo uyilandile ngampela, hhayi kuqinisekisile ukuthi umnawethu. Abase bezwana kakhulu-ke kusukela la iy'nkomo lezo bazaba bayihlakaza phakathi, ezinye zayembo ezinye zakwaZulu. Kuthiwa-ke base benokuvakashelana nje njalo benoShaka lo wasembo, wabuya avakashele inkosi uShaka ngale, kufike kube nejadi elikhulu, kusinwe ijadi, kubuso nje kube mnandi kube umcimbi. NeLembe futhi nalo malize ngala yembo uzovakasha, kufike futhi kube ijadi elikhulu, kusinwe kube umcimbi kube mnandi. Kuthiwa ngelinye ilanga evakashile Embo uShaka, bathi beseselaweni likaZihlandlo bexoxa ukuthi bexoxa nje ngendaba zey'thinta indaba zokuphathwa kwezwe. Kwase kudlula uSambela umne wabo kaYihlandlo abalama naye emhlanje, adlula uSambela. Kusho ukuthi medlula esehlobile evunulile ukuthi bayongena esibayeni phela, ngoba babethi mabevakashelene bese kuba nejadi elikhulu, kusinwe bekudla. Sebedlula-ke beyongena esibayeni phela beyolinda amakhosi bona bengamabutho phambili. Kuthiwa wathatheka kakhulu uShaka meyibuka ebuka lensizwe edlulayo, wathi mnewethu ubani lensizwe edlulayo? Wathi hhayi uSambela lensizwa mnewethu ngilami emhlanje. Ulokhuza umoya womzansi womngena ehlezi wangenela amanye amadoda nedumo ehlezi womngenela. Hhayi athatheke uShaka athi hhayi lensizwa ngeke nginike yona mnewethu, ihambe iyolwa ngale emabuthweni akaZulu. Hhayi uthiwe inqaba uYihlandlo athi hhayi ngeke umnewethu wakwethu ngeke ngikwazi ukumdedela. Athi hhayi ngibona ngendlela emi ngayo lensizwa imele impilo, ibona ukuthi imele impi, bengifuna ukunike yona, ngingakhipha ngisho iy'nkomo ey'ngakanani uma kuthiwa uzodinga iy'nkomo.
anqabe usilandatha ingeke okungcono mase sifike esibayeni ziningi insizwa la ongathatheka izona mase sifike esibayeni lapha hayi ufike ukhethe enye futhi insizwa uzozwana nayo ubonayo ukuthi ungayithatha nayo ihambe iyolwa ngale emabuthweni akho kaKwaZulu athi uShaka hayi ngiyezwa ke mnewethu kodwa ke ngizothatha lezi izibongo zayo lensizwa ke okungcono ngoba lezi izibongo zayo ngendlela eziyiyona asimfanele ngoba umbokazana kufanele ethi ngibasa amakhosi njengoba ayithatha nje lezi wabona udumo ehlezi kaMendlela eyithatha usihambela wabona udumo ehlezi womngenela umoya womzansi wongena ehlezi wangena amadoda ugaqa libovu nasekuphathweni kokwaza imhlane yamadoda wayithatha wathi azifanele yena lezi izibongo ngcono uzothatha izibongo ngoba akamdingi akafuni kumnikeza yena hayi bahambe ke baye esibayeni uma sebefika esibayeni hayi aphinde athatheke futhi enye insizwa leyo insizwa igama layo kuthiwa usenzela abanye hayi kuthiwa yona futhi naye wathi mayibuka futhi naye wayibona ukuthi hayi naye angayithatha impela ngoba naye yayakhekile ngasemzimbeni ibonakala futhi nesithunzi ubothi hayi inhle kakhulu impela ingakwazi futhi naye ukuthi iyomlekelela ngale ndlela kade fisa ukuthi iyomlekelela ngayo ngale mabuthweni ekuthiwa usenzela abanye emkhizi ngokuye ngixoxeke ngayo futhi naye kwahamba kwaze kwagcina kukanjani usihambela nje kuthiwa wathi mase ichaza lento ukuthi wambone njani ukuthi wambuka ngoba phela wayiphakeme usihambela enethambo ephakeme ondlekile so wathi umembuka nezifuba zakhe enkulu wambona ukuthi wabona wamfanisa namawa wathi insizwe efana namawa lama uthi mokhuluma ube ngathi akulingisela lo hlobo lamawa njalo wathi wambona engazi ukuthi ifuba sakhe ngathi amawa insizwe nesithuba emncoma nje indlela ayithi membuka abe yiyona ngendlela athathe kangayo uShaka kasenza ngakhona ebonisa mbele izophela lapho ke emlandweni walensizwa ngoba bengithe ngizoshaya umlando omfushane kaSihlangu noma kungena ke phela amanye amagama abantu abasondelana naye ngesikhathi sakhe ebusa izoke nje ngithi umuthi fahla eyibongweni zakhe ayithi nyosi isibhene esikandaba inkomo kaSomncinci ezitho zinhlanu isigubuthu sakithi ungesasesijibeni esimtunga lonzima ongasaziya ngasibalekela thina mngenela sime thina sijiba singahleka silale phansi sithi bawuboneni umondli okanongamlana umondli wamakhosi abuya bhembeze ondlu ubaleni obeza lo nomagaga wabhembeza ondlu phakade ondlu ubhidla wabhembeza indonsi ebonwe ngabavuki bokusa ibonwe ngumlotshwa kwamgubhele bathi himbaxa amatsheni injengeka mgabhi ubadli bekhokhwane bayosinda ngokudla isibiba unomashingili kaNdaba inkomo ezazisho bayako kaMncinci emhlathi emide kangembabala yawo Lzalo yawo Zelize yawo Sambela umbasi ungwamaqoba amabili endulinde kusenjalo wena welanga helikaNdaba elaphuma endlebeni yendlovu wasangomso laphuma kwengonyama iqhawe likaNdaba elizungeza uphiso ngezinyembezi uyewazungeza uphiso ngevula inyembezi